into engizwisa ubuhlungu nabangani laba enibathembayo nithi abangani bethu abenu nibathembayo mhla namalanga bayanithemba baniyenzela yonke into. Bahamba nani yonke indawo lapho nihamba khona niyemnandini niyabhenga kumnandi. Labangani labo abanjalo ibona futhi abathatha indaba zenu abaziletha kithi abanihlebayo futhi abahlekisa ngosizi leni. Manje ngiyazibuza nibathemba kanjani abantu abanjalo? Nibathemba kanjani abangani abanjalo? Ngoba ona labo enihleka nabo enishare ama-secret nabo yibona abakhuluma ama-secret kithi. Niphila kanjani nabantu abanjalo? Ake nisheshe niqhele kubantu abanjalo. Asibona abangani abaphelele abantu abanjalo abathembekayo. Niphila kanjani nabantu abanjalo? Ngiyabonga. God bless you guys.